Ngamanye amagama uthi futhi he is not a parsimonious God. Uthi uNkulunkulu o generous, who is ungrudging, who is bountiful. Akafani nawe mawuzonikela. Angithi wena mawuzonikela kulele u200, u200 abawu5, 400 rand abawu10, o50 rand abahlanu, u20 randjana, u10 rand. Isandla siqala lapha yena awazi nokuthi, ngoba uyazi ukuthi ukuba u10 rand lokhu bachilizelani labo 100 rand, abachiliza, abachiliza, abachiliza aze yofika ku50 rand, useqala usethi hayi cha, sengingawukhipha. Lithi he is bountiful. Ngamanye amagama uNkulunkulu ufuna the best mayizokunika. Bekufuze sibe nalo mqondo kaNkulunkulu. Lo mqondo kaNkulunkulu usizeke nathi mase sinikela sibe nalokho. Nalo nikelisayo enze ukuthi ifocus yethu sibe sigcwele ngaloya ukuthi bangabe ni ubheka the best. That's right. He is bountiful. Ngisusa lesi sithombe sokuthi uNkulunkulu uyindoda eyesabekayo. He is a loving father and akafuni namunye aye esihogweni. Kodwa ke ngoba abantu bayathanda esihogweni, they will go there. Angivaleke ngegama, mhlambe ngamagama amabili, ulittle noflock. Eh? Angithi kuthiwe ungesabi mhlambi omncane. Hallelujah. Hallelujah. Ngifuna ukuthi mangifike endaweni yomhlambi ngitshele nansi into eyashiwo omunye isazi kuhlakanipha. Sithi izimvu ezilishumi eyiholwa yibhubesi liyawuxosha umhlambi wamabhubesi alishumi aholwa yimvu. Ngicela ukuyiphinda lento. Umhlambi wamabhubesi alishumi aholwa yimvu uyatshakadula ubaleke, ubalekele umhlambi wezimvu oholwa ibhubesi. Ithi lento kithi njalo uNkulunkulu mayekhuluma ngathi uthi siyizimvu zedlelo lakhe. Uthi ahamba hambe athi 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 la athi little flock. Uyazi nje bese ethe little flock u-implya ukuthi you have got a shepherd. Ya, ubheke iHubo 23 ukuthi njengoba sethe wena umhlambi, khona umalusi. Uthi ke musuba worried ngoba khona nibazalwane umelusi. It doesn't depend on your numbers ukuthi niphumelele. That's why he says little flock. It doesn't depend ukuthi nibaningi ukuthi kwenzeke izinto. Nje abaningi kanje akudependile ukuthi nibaningi nokuthi nihola kangaka. It depends on umalusi. Hallelujah, hallelujah. Uthi little flock. Ake siye ku little, bazalwane, kancane ngoba ngenza topical. Bathi topical sermon le ngishala namhlanje, bazalwane, uyabona, bathi topical. Ulittle, uyamuzwa umuntu uma ekhuluma, uthola ukuthi ubaba nje mdala nje njengoba uJobe, uyabona, usekhule njengoba uJobe, kodwa ukhona umuntu okwazi ukuthi athi baby. Ngiyazi ukuthi mina nazi ukuthi kuke kuke kwenzeka. Nina ngibona ngazi ukuthi nje obheki bashiwo kimi kuphela, nathi singabathola. Okay, bese kuba khona isimo lapho khona lo mfana wami esikoleni uqhamuka omunye umfana ongangayo for some reason athi you are just a baby. Kuzokwenzekani? Kuzoliwa. Ngenzela i-context, bazalwane, balongizwa ukuthi ngithini. Ngithi njengoba mayethi uNkulunkulu ungesabi mhlawumbe omncane, it's because I tender you. You are cute. No, uthi ungesabi mhlawumbe omncane. Uyabona uma iphethe into encane, bazalwane, eyibuka into encane, uthi ungesabi mhlawumbe omncane. Ngamanye amagama, you are not going to be harmed, not because of your strength but because of the strength of the hands that behold you. Ungesabi ukuthi umncane, ufrail, but unezandla ezikuphetheyo. Lo little, bazalwane, usho lokho. Hey, bazalwane. Bazalwane, uyazi uyamangaza uNkulunkulu wethu. Yikho kuthiwa singabalokazana bewundlu. Ngisho ngabe ucabanga ukuthi uyindoda nawe unamandla, kodwa khona indoda yamadoda. Hallelujah. Mawusukuye uthi don't worry little flock. Lapha ekhaya ngiyakwazi ukubabiza bonke ngithi little mina. Kodwa nami mangifika kubaba yikho le lo msuthu avele waqala leli iculo njena a re ke mmolele ditsietsi tse nkgathatsang tsa lefatshe a re tirole tsohle tse ho nna le kunutung le morena yini uthi I am helpless without him, but if I get to the secret place, it's where I can cry. I can tell God my weaknesses. I can tell God my transgressions. I can say the things I cannot say phambi kwabantu ngoba ngiba ingane ngiyehluleka baba. Sithi sinesifundiswa seBhayibheli mntungwa sithi mangabe usuphumile esontweni esithize ungasho ukuthi ngeke ngiphinde ngisenze ngoba usuke usuyicontractor noSathane. Funa ukuthi ngibonga umuso ngikhiphile. Ayikho into engiyaziyo ngazi ukuthi ngiphumile. Ngoba manje into esuke yenzeke uSathane uzokusingela kwesinye isikhathi. Makungenzeka wenza into efanayo uzothi ungaphinde wena uthi usindisiwe ngoba wathi ungazenzela icontract noSathane. Funa ukuthi awu baba ngiyabonga ukuthi izono mangeke ngayilahlela kuwe uyayithatha uyiphosa olwandle lokukhohlwa ungabe usayikhumbula bese ungiphatha ngesisa. He does that because we are his little children. My God. Impumelelo yethu ayigcinile kuma numbers nekwi-physique, kodwa impumelelo yethu igcile kuloyo esingabakhe. Haleluya, haleluya, haleluya. Uma ngabe eze esezovala ngokuthi athi to give you a kingdom, ngoba into asinikeze yona uthi usinikeze umbuso. Ubani ongakunikeza umbuso? Umbuso, it's everything there is. Haleluya. Isethembiso sethu bazalwane, ngoba abantu balahleka ekukholweni, ahlale lo sisi inkosi yami esontweni ahlale. Ngabuza omunye ubrother ngelinye ilanga ngithi yini inkinga yenu manishada nivele niba overlookela bosisi esesibakhulisile esontweni? Wathi hayi, bayahlupha, basuke babe serious kakhulu. Wathi hayi, abafana bavele bathi ungazoba serious, singathi siyadlala nawe wena usuba serious. Kusho ukuthi abafana bafuna ukudlala manje wena serious. Hey, ngiqonda ukuthi noma bangaze bafuna ukudlala ukudlala ngoba bedlala, because you have been promised the kingdom. Nobody was called to Jesus ukuthi uyothola indoda. Nobody was called to Jesus ukuthi uyothola umakoti. Nobody was called to Jesus ukuthi uyothola indlu. Nobody was called to Jesus ukuthi uyothola umsebenzi. Kodwa into esipromiswe yona, noma ungaze ulenga amafinyila kube ngathi uyahlanya, you will get a kingdom. Hallelujah. That is the promise we have been promised, a kingdom. Singabombuso wasekhaya, sizindlalifa zezulu. Asinandaba ne-debate ukuthi mhlambe kade sifunda nomama lapha nasi sicubungula indaba yamalunga mfundisi, sibuka nje ukuthi ngabe lamalunga awu-24 hoba uthi uma uya kuHezekiya kuthiwe lapha yena kukhona idalwa eyinamehlo ndawo zonke. If God says he has given you a kingdom, uyoba nesabelo sokubona nkosi yami. Hallelujah. You will be there. That is the kingdom. Ake ngikutshele ukuthi kunjani kule kingdom. Lithi iBhayibheli laphaya ngasesihlalweni sobukhosi kuyaphambana imibala. Lithi bese kuba nomdumo omkhulu. Mhlawumbe fanele ngikutshele lento eyangisizayo kusengufana ngelusini. Izulu lalesatshwa ngangithi ngoba lalike lidume lithatha umuntu, kodwa ey'nkomeni babesifundisa into eyodwa ukuthi uma usaba izulu liduma uboya emanzini edwala. Eyi, edwala, uboya emanzini edwala, uye emanzini edwala, ufike uphuza amanzi edwala sekulesaba izulu. Hayi ngempela, hayi nalapha ekhaya manje khona abangelusanga. Mina ngelusa, anginankinga mina makuduma izulu ngoba ngaphuza amanzi edwala. Haleluya. Angivale ngithi khona indoda enkulu lapha nakuyi-wrestling. Bala Mntungwa kwesinye isikhathi lapho engangisheshisa ngisho khona inkonzo umjaho uyobuka i-wrestling. Ngangingakaboni nokuthi ngangingakaboni ukuthi i-script uyabona. Manje eyi ngazalwa ney'ngane ey'be zithi analyze baba ngeke kwenzeke kanje kanje. Hawu kanti i-script hayi suka. Kodwa ngifuna ukuthi kukhona insizwa lapha okuthiwa uBig Show. Ethi mayiqhamuka ithi. Bese kuba khona omunye okuthiwa ukuthi Beast. Yazi ngambuka lo muntu ukuthi mayiqhamuka ziyakhala zonke iy'ngane ey'baleke. Kodwa mayiqhamuka ekhaya njengoba emude engaka yena ziyamkotela. Sinamathele kuye. Iy'ngane zakhe uNkulunkulu unjalo kithi. Bangamesaba abanye kodwa thina siyamhlonipha. Bangethuka abanye bacabanga ukuthi he's an ugly man. But he is a bountiful and a handsome man who loves us, who cares for us. Ofuna sibe yilento afuna sibe yiyo. uNkulunkulu wethu uyinto emangalisayo. Ezulwini bazalwane khona into esesiyifundile eyiningi eBhayibhelini. Uma ungayikho nawe uyikusazi ukuthi kwakuyini. Noma zazi ngamaqiniso noma zazi mama. Mina ngifuna ukuthi ke ngiyobona lapho kuthiwa khona kwake kwabekwa izihlalo ezizinkulungwane bafika abantu bahlala kuzo kwathi sebehlezi kuzo kwaba khona nesinye isihlalo ngaphandle kwalezi zihlalo elithi iBhayibheli kuso wayeseyafika sehlala uma ngabe umbheko wayehlezi khona lithi wayenenwele ezimhlophe uthi uma umbheko wayehlezi khona ugqoke ingubo emhlophe uthi uma umbheko wayesabeka nokubhekela. Haleluya, haleluya. Kuyisambulo khona lithi kwakuthi ubuso bakhe busatshwa umhlaba nezulu. Mayibheka ngapha izulu liyabaleka nomhlaba uyabaleka. Ezulwini lithi iBhayibheli bazalwa ngoba kukhuluma ngezulu ekingdom. Lithi iBhayibheli ezulwini alikho ilanga. Haleluya. Lithi futhi alikho inyama ngoba iwundlu liyinyanga yakhona. Haleluya. Uyazi uma uzamcela uthatha insindiso, uthatha into enamandla. Ngenxa Nkosi yami yokuthaka benyama sigcine singazi inamandla lento akukhanyi akukhanyi ilanga akukhanyi inyama ngoba uNkulunkulu ukhanya komusi. Hey Nkosi yami. Haleluya. Haleluya. Lento lena enhle kangaka uthi omunye bangabe bheka uthi ngisho uhamba khona ngathi uhamba phezu kwekristalu. Ngamanye amagama ku-pure a pure glass. Ungathi uhamba kuyo ekhaya ezulwini. Yeah, le nto uyithole free of charge. Ngoba nje it happened to be your father's property. Therefore you have got an inheritance. Hallelujah. So unesabelo hayi ngoba wenzeni kodwa ngoba ngingumntwana. Ngoba ngingumntwana wasekhaya. Sime ngenyawo sithandaze egameni likaJesu. Simnikeze